bayoshintsha imvelo benza izinto engakaze ibe khona ayokhipha ubudoda bakho ufuna ukuba intombazane ngenkani ushaya itoyi toyizela uNkulunkulu ukuthi yena ufuna ukuba wesifazane kodwa uNkulunkulu wamdala waba indoda. Asinibani ngaka layibuza unyazi lathi mntanami ungakabani wayesesho lathi uphuma wakho wathi ukhona wathi uyaxoxela yini uma wakho ngobaba wakho uthi mzukwane beyomfihla bamfihle senjani. Yathi lensizwa cha baba kaza ngixoxele wathi mntanami ubaba wakho wahamba wena usesiswini kuma wakho ngalesikhathi ehamba ubaba wakho waye nesifo sikashukela esenonyawo lodokotela bamnquma imlenze uthi ngesikhathi uzalwa emazulwini noma edalweni zomndeni kwakhishwa umuntu ozokubhasopa wayesethi ubaba wakho cha eyami ingane yogadwa yimi iyobhekwa yimi noma ihambaphi iyoba yimini ithonge libhekile njengoba silapha eNazaretha umuntu nomuntu unesidalwa ahamba nase simbhekile kodwa kushiyana ukuthi esakhe isidalwa sinjani kuzinto zakho ilunge. Mawugadwe isidalwa esisehlane safa sancetshelwe ehlane sikwazi mawungaphandle kwekhaya sihambe nawe ngaphandle ngeke kube nothando lokwakha ikhaya ngoba uphethwe umuntu owafela ebhungeni makwenza imisebenzi akasabele empepeni wafa exabene nomndeni. Ethi inkosi yamaNazaretha njengoba belungu mntanami bethi ngeke bekwazi ukuqasha umuntu kadokotela ithi ubaba wakho uthi mawufika emasangweni uzofesa bese ubaba wakhe amangaphambi kwakho ancenga umlungu ukuthi akathathe athi umlungu ngeke ngikwazi ukuthatha isiqwele umuntu okhubazekileyo uhulumeni ngangibopha uthi umuntu odala ungaqashwa mntanami uyihlo uyena omaphambi kwakho mawuyofesa. Manje abelungu bakubona unomlenzo wodwa kanti ubaba wakho uthi ke nikela mntanami lapha thina boshembe siphelelisa uyihla ngoba umuntu odlule emhlabeni sekunesici somzimba angasenasakaye ezulwini. Swabanikelela abakini cela uNkulunkulu ukuthi baphelelise ngoba nibalanda emakhazeni sebakhishwa ingaphakathi bafaka uvolo. Abanye nibangcwaba sebathunga imlomo ngosinga lolu ivala umlomo bethunga ehlanganiswa amazinyo so abanikelela kushemba abaqaqa bona laba bahamba beyikhungile usuwaya yini kushemba omcelela intethelelo ucela uNkulunkulu emathule entanjeni ngoba umuntu ohamba emhlabeni ezikhungile akaye ezulwini yathi inyanga yezulu uyahlala lo muntu entanjeni azalinda isikhathi uNkulunkulu ayimnike sona sokuthi uyohamba ngasemhlabeni. Thina ngapha sesimngcwabile sasamenzela nemisebenzi kanti lo muntu usaphila kwintambo ugwetshiwe henile kushembe komnikelela kanti sisonta ini senzani sizokwenzani eNazaretha ma ungakwazi ukuthenga imbuzi yonikelela abantu bakini ucela uNkulunkulu abakhiphe esigodini sosizi uthenga imbuzi esibili ucelela abantu bakini uNkulunkulu abageze abathula imithwalo abahamba naye emhlabeni ababethakatha abageza ubuthakatha ababe nezikhwama ngokwehlukana kwabo abafa bangangcwatshwa abalanda uNkulunkulu abageza abafake ezulwini imbuzi yesithathu ubangenisa emasangweni nasephakameni bavulela amasango yesini ubapha isithebe kuyimani yokwenza ekhaya inhlambuluko ethinta umndeni wegceke ngoba noma ungahamba ushone ephi sengiyagcina noma ungahamba uyephi noma ungakholwa kangakanani makini umndeni ungezwani ningabamsene ayikho into oyikholwayo ngoba ukukholwa kwakho kufanele ube liqhawe lokuhlanganisa umndeni uncenge njalo uNkulunkulu emnikelweni oyenzayo hayi le yakho uthi mina ubona ngapha manje angufuni kabi umndeni uzofa ungcwatshwe ubani uyongcwatshwaphi ngoba egcineni isidumbu siyawudinga umndeni endlini ukhishwa abantu bakini amakholwa kwamukela eminyango obana bayokususa emsamo obana bayokhomba ithuna lakho ubani oyophatha ihlahla lakho oyokhuluma nawe ethi ingane kwethu hlala lapha manje kuleli hlahla sesiyahamba sesilapha istop lesogcina namathela ke sambe sendlini yakho yokugcina ubani oyokwenza yonke lento mawubalekela abantu bakini awukho umndeni ongenazi inkinga kodwa ushembe ngobe lapha emhlabeni wazohlanganisa imizi ukuthi ibe into eyodwa uze masambe emhlabeni singalahlwa athe sesimbethe ingubo emhlophe
Ngiyakhumbula ngelinye ilanga kuhamba indoda emhlabeni yakaGumede. Mayihamba le ndoda emhlabeni ibidrive amatekisi isuka eNkandla ize eThekwini, isuka eThekwini ibuyele eNkandla. Sayithi ngelinye ilanga iyahamba iyekhaya yovakasha. Ifika uLwesihlanu le ndoda akubanga nsuku engaka ifikile ekhaya yahlabeka nje kwasisithule. Akagulanga lo muntu. Uyabona ke emakhaya lento yokunukana ngokuthakatha imizi eminingi khona. Omunye nukwa ngisho seyiNazaretha obuhamba nesili sikuye. Abantu bakuba ngaze begezwe kwafuma wakhe ezilile ezilela uyise. Yagcina inzilwa ngoba umama wayesegulwa yabekwe eceleni kodwa waze washona engagunyuliwe ngokosiko. Kwahluthulelwa nje ngenkukhu kuthiwa ngoba uyagula umama ibekwe eceleni ashone isabekwe eceleni inzilo. Kuhamba isalukazi emhlabeni sizilile singagezwa singenzelwa lutho. Behamba abantu beyobheka kubantu kuthiwa ninamanzi amnyama kanti lesi salukazi safa sifaka inzila namanje sisazilile. Sisazilile. Wasuhlangana umndeni kwangcwatshwa. Thema qedwe ungcwatshwa wayesethe omunye wobaba kwabadala wathi cha mndeni kwaQwabe akekho umuntu ozohamba la abuyele kwakhe sonke sizongena kunazi imoto siyoshaya umhlahlo eShowe lapha eMbongolwane sifuna ukuthola ukuthi umfowethu ubulewe yini ngoba bengaguli. Hayi nangaphela bangena abantu abadala bonke emotweni kwahanjwa kwabhekwe eShowe. Ma befika lapha nakulo mama wakuthiwa uMashezi bathi nje bengena esangweni wayebahlangabezwa wathi imndeni wakaQwabe nenzani babuza laba yini wathi nenziwa yini ukuza nesidumbu simanzi esigodlweni angahlambuluka nokuhlambuluka. Bathi laba abantu cha size sixakekile asikwazi ukuthi sihlukane sifuna ukuthola manje ngoba lento esehlela siyazi idalwa yini. Wathi kulungile nizokhipha inkomo yenhlawulo yokugeza isigodlo 500 rand bawukhipha wangena nabo esigodlweni bahlala phansi washaya kabili kathathu wathi nifuna ngimkhombe yini umthakathi na. Bathi laba yebo wayesefika washaya uanti wakhona ngeshoba olamana nalensizwe eshonileyo. Wathi bantu baGumede ke phumani nihamba seniyamazi umthakathi niyamazi umbulana. Baphuma laba bantu sebehlukene amaqembu amabili. Abanye bathu right abanye bathu uyabheda abanye basayida noanti bathu uyasukelwa uma ngabani abanye bathu beqinisile lo yamuntu uyena obulela usibanibani lo kwehlukanwa ababa abanye besabuyele emndenini bahlakazeka khona lapho abantu baye emakhaya kwaba ukwehlukana phakathi komuzwa kaGumede. Awuphindanga wangenelana noma kuhlatshiwe babengezi noma kunemicimbi babenga njengoba nawe kini nihlanganiswa isidumbu kuphela. Makuwe eminye imisebenzi kawuyi ngoba kwafa baba benoma benibengezwana. Yasisuka lenkosikazi eshonelwe umyeni wayo yathatha u5 rand yanika indodana yayo ekhonza lapha eNazaretha yathi mntanami ngalo 5 rand wonginikelela kulo shembe wakho ungicelela khumbula uyihlo. Ethi lensizwa yawuthatha lo 5 rand yaye enyangeni yezulu yafika yanikela ngawo lathi inyanga yezulu inkosi kubusise uNkulunkulu amkhumbula ubaba wakho. Uthi kwaba yilona langa lokuqala engathi ngilele eNazaretha kwafika ngalo ubaba kimi wathi mntanami uzungibongele kuma wakho uthi umnikelo anginikelele ngawo kushembe ufikile ushembe kimi wangikhipha kuleli jele bengiboshwe kulo. Uthi mntanami lo ngahamba emhlabeni angenanga ezulwini angenanga emndenini thiwa ukuhamba kwami kwaxova umndeni. Hawu baba kwaxova umndeni kanjani na? Uthi mntanami ngalesikhathi kade ngcwatshwa abafowethu nodadewethu nomndeni wonke nahamba nayohlola ninembongolwane. Uthi nafika kuloya muntu wanitshela ukuthi ubani ongibulele. Uthi ukuthola kweni iqiniso ngokufa kwami kwadala umndeni uhlukane phakathi njengoba namhlanje ningangenelani yingoba nathola umuntu wangibulala. Yebo lo mama wayeqinisile mina ngabulawa udadewethu ngoba kukhona esasibanga kuyi ifana baba kodwa ezulwini kuthiwa kwangayona indaba yena uthi mayefila umuntu nambe niyohlola ukuthi ufe kanjani. Fanele nikwamukele ukuthi uhambile ngoba vele ngeke asabuya.
Uthi ke mntanami ngafika ngaboshwa kwathiwa uyabona yini lapho osuka khona ukuthi umuzi uhlukene ngenxa yokufa kwakho ngeke ungene la hamba uyolungisa le nto eshiye ekhaya ngeke ungene. Uthi ke mntanami hamba mawuvuka nje manje hamba uyokhuluma noNyoko umtshela ahlanganisa umndeni abize nombulalo wangibulala benza inhlambuluko bethethelelane. Ma umkami eke wamthethelela udadewethu Sibanibani wathi ngiyongena ezulwini kodwa maye ngamthethelele ngengene ezulwini ngoba ezulwini ngena umuntu othethelelwe. Njengoba wena ufunga uzubophe nobhozo uthi awumfuni nakumbona. Khona abantu abangasangeni ngisho kwamanye amathempeli ngoba khona ngizwani nabo. Phathi make waqondana naye kulayini emgidini ushiya umgidi ahambe anxaphe ngendlela ngoba usuke wameduze kwesitha sakhe uba kanjani nesithu usukhona. Uthi ke lo baba yayisivuka lensizwa yamtshela unina uthi kade kufika ubaba mama wathi yathi lenkosikazi mntanami ungitshela uyihloma kwenzeka ubuya ukuthi angixolele ngeke ngikwazi mina ukuthethelela umthakathi wabulala indoda yami wangishisa nazi ingane zamawele zincane njengoba ngiyikhulisa kanzima kangisebenzi bezondliwa uyise ngamthethelela kanjani umuntu owangenza umfelokazi. Kanti uyezwa lo muntu uthi waphinde wabuya ebusuku wathi mntanami ngimzwile uyihlo uma wakho uthe ngeke amthethelela udadewethu wathi kulungile ngizomzwisa lobhlungu angizwisa bona ngizothatha lezi ingane aqhosha ngazo zomawele izofaka kanye kanye oyingcwaba kanye kanye maye ngamthethelela udadewethu. Uthi yathi mayivuka lensizwa imtshela unina washawa luvalo wathi kulungile hamba mntanami utshela oyihla abanye bewuqoqa umndeni bese bemtshela udadewethu ukuthi akoza nembuzi nami ngiyokhipha imbuzi. Thiwa wafika ngempela lo auntie wahlala umndeni wambuza wavuma wathi hayi cha ngempela ngakwenza ubhuti njobe engekho isandla sami impela umuthi ngangiwulanda ekutheni ngoba ngangifuna into ezithile ezayishiwo ubaba kuye engavumi nazo. Wathi kodwa mndeni nani ingane kabhuti nawe makoti abhuti ngiyacela ningithethelele ngalembuzi ngizecela uxolo nokuthi umndeni ungithethelele. Wayesesukuma nalo mama wathi nami ngiyakuthethelela ngiyafisa nomndeni wakithi ukuthethelele. Wayesekhipha imbuzi seyiphambana zathatha zahlatshwa zaseyifakwe esithebeni esodwa. Wayesethi ke kulungile ke wayesethetha iqatha lo elifunza umthakathi nomthakathi walithatha walifunza umakoti walendoda. Yayisifika lendoda isizobonga yathi mntanami ungibongele kuma wakho ngingenile ezulwini ngoba uthethelela umthakathi wena uyobathethelela nini? Uyobathethelela nini? Ngakho yeka nokwamanga akube lo wakini akhuluma iqiniso nowakhelene naye lokhu ningamalunga akheleneyo thukuthelani ningoni ningashoni ilanga nolaka lwenu ningamniki usathane indawo owebayo angabeseba hayi ungabuseba manje mangabe nje uyisela yekela manje ukweba mawe bisibaya sendoda webela amanye amadoda yekela manje mangabe uqoma uganile kuyeke manje ngoba uzofa ungaye ezulwini ungaye emndenini njengenkosikazi yakamthabela eyafa yabuya kubazali bayo yathi mama ngicela nithathe inkomo nembuzi namacansi niyongicelela intethelelo kaMthabela ngafa ngaboshwa. Uthi kangenile ezulwini angenanga kaMthabela oza kwethu engangihamba nabo u14 babazi mina ngangiphume ngathi ngiya ku14 lapha ekhaya kubaba uMthabela kanti ngisuke ngiyeshendeni lami. Uthi ngesikhathi kuyinkonzo yami abalikhulumanga iqiniso lokuphila kwami nabo emhlabeni ngiboshiwe ngiboshelwe icala lokuphinga. Unjalo abesifazane abakhulile onjalo abesifazane abakhulileyo abahambe phela ngokufanele umngcwele bangaba abahlebayo bengabi izidakwa futhi yekani utshwala amaNazaretha bengabi izidakwa. Namhlanje amaNazaretha ayaphuza mama bayaphuza labo makoti abancane amakhosazana ayaphuza inhlansuthi iyaphuza kuyabhenywa. Namhlanje amakhosazana abhema ngisho lento kuthiwa amahappy lapha eMares uthatha intombazane eshukayo
ibhema ngepipe imbarusa kathi gane enye lapha ngangayibona lapha kulezinto ibhema nabangani bayo thatha unkosikazi oyishaya intuthu azabheke phezulu njengoshimula wendlu fike kufe ngisho amaphele emzini kayihlo thuthuthuma abakhongo uthi abocelela ihlobo esihle bevele bekhuthuze bebanjwe inkunzi bengakafiki ekhweni thi abakhongo babanjwe inkunzi hawu kanjani belobela inkosazana kanti ubulobola iphara ukuthi licashe nje phansi kwaShembe ngehiya ziyaphema ziyaphuza ngoba ihlala lapha eMares zidla imgwinyo yonke lento ekhona ezidakamiswa yingakho noma seyisemhlanganweni emzini kaShembe zingakwazi ukuhlukanisa uthole intanda mase cleaner kutholakala amabhodlela ama-Amstel ama-Heineken amathini ama-Flying Fish ucake ukuthi lingene kanjani ithini la uyakuthi kubo usho uJehova wamabandla uThixo kaIsrayeli uthi phuzani nidakwe nihlanze niwe ningabe nisavuka ngenxa yenkembe utshwala buyinkembe ezoqeda abantu emhlabeni wobuka umuzo nezidakwa wakheka uyiphambili ngoba isidakwa asinqeni sithi sazi kahle ukuthi ekhaya silala impuphu ingekho anede ngathola u100 athi uzobamba 2 kodwa kudliwe ekhaya amazwi ahloniphe 20 verse eyokugcina le iwayini isedeleli uphuzo kunamandla wokubuke nje la kuhlangenwe khona ngotshwala akazi ubone ejointini kuthulekile fana nomuzi weyidakwa unakho ukuthula kuliwa njalo ngoba iwayini isedeleli uphuzo onamandla oluveza umsindo odakiswa yilona nje usuke engenayo ingqondo akahlakaniphile umuntu nje odla utshwala akahlakaniphile utshwala bakhelwanga abantu babakhelwa imfene ngoba imfene zayisengiyinkomo imbele emakhaya ayesesuka amadoda ahlakanipha ukuthi engayibamba kanjani ayesegaya izulu athatha lo muntu okuthiwa udakwa ufaka phakathi ingene lapha imfene esibayeni incela imbele ithi mayifika ibuke nabo utshwala bezulu imfene ke iyawathanda amavovo iyabuthanda utshwala imfene ayiphele emzini ogaywa kubona utshwala bezulu ngoba isuka ifuna amavovo yikhathi uShembe nje ningagayi ningabenza utshwala ngoba kuyobonakala imfene emzini wakho uyiNazaretha izodla amavovo bese kuthiwa uyathakatha ubani othi maye ubani lona othi maye ubani nosisi ubani onosisi ubani nesikani ubani onenkani ubani osolayo ubani osolayo ubani namanxeba obani nje lapha abagwaziwe bengenze lutho ngenxa yotshwala ayikapheli qhubeka ubani namehla ajamayo na ubani nje onamehla ajamayo ngithi umbona umuntu odaka utshwala ukuhlangane naye la endleleni avela aqinisela amehlo nje athi inkabi ikinywe isitilo ungenze lutho akubuka kujamela avela nje akuhlahlela amehlo was yibo labahamba befuna iwayini yibo laba bahamba befuna iwayini bahambe bethungatha utshwala lapho kungakhona bafune bahambe befuna iwayini ixubeni befuna iwayini abazolixubanisa bayadesha kodwa imizi ifile ungalibuki iwayini nxa libovu nxa libonisa iso lakhe endabeni nxa lihamba ngobushelelezi ekupheleni liyaluma njengenyoka lihlabe njengobululu amehla akhe ayobonifa mawuke wadakwa utshwala nje umfana into efika lapha ekhanda yokuqala wonondindwa ufuma uzikayihluphela uthinya uphelele ejointini omunye udakwa utshwala umani spender uthengela abantu utshwala ejointini uyena owondlayo ushisela abantu inyama akanayo idlula egarage njengemoto ngoba wena uyatakwa wena uzositheka akanayo indlu yokulala kodwa uthengela abantu utshwala obubizayo ngendlela exakile omunye ahlale ejointini kuze kusekuseni iqoqo idulu khona ingoba akazi mayesuka lapha ejointini uzoshonaphi ulala edining room phakathi kosofa
Thina singabakaNkulunkulu. Hayi thina sabakaNkulunkulu. Omaziyo uNkulunkulu uyasiza. Omaziyo uNkulunkulu uyasiza. Ongesiyo kaNkulunkulu Ongasiyo uyasiza. kaNkulunkulu ngeke ayizwe lento engiyikhulumayo. Ngalokho siyawazi umoya Ngoba weqiniso. siyawazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. Sengathi maNazaretha uNkulunkulu engasisiza. Siyeke lezi zinto ezimbi. Ophuza yabiyeka utshwala. Ofeba yakuyeka ukufeba ngoba ubulalikini. Njengoba ufaka amantombazane emzini kayihlo, ufaka amadoda emzini kayihlo, ubulala umuzi wakini. Bodadewethu, yekana amabhuluku emzini yobaba benu. Linhlamba. Funda incwadi yamabhuluku engihlale phansi. 22:5 Deuteronomy. Incwadi yamabhuluku engihlale phansi. Deuteronomy 22:5. Umfazi bangagqoka kwendoda. Umfazi akagqoka kondoda. Nendoda magqoka. Nendoda ayingagqoka komfazi. Ngoba bonke Ngoba bonke abenza lokho bayisinengiso kuJobe uThixo wabo. Kuyicala umuntu wesifazana afaka ibhuluku emhlabeni. Ma uthandwa mfowethu intombi yebhuluku usuke ungenantombi ubamba itoho. Ngeke wakho umuzi kayihlo intombazana efaka amabhuluku. Thina nje sizalwe emakhaya ngeke usuke nentombi yebhuluku yekini ngoba bayobuza abantu abadala ukuthi umzukulu usithatha phi leseqamgwaqo ngoba kwazi ukuthi amabhuluku into eseqamgwaqo ayefakwa omabhri amabhuluku ukhuzwa kabi. Ngiyawukhuluma kobani bese beswe ngiqinise. Bheka indlebe zabayisokiwe kuyinhlamba ngebe lalele kuyinhlamba ngiyaphinda ngiyagcizelela izwi likaJehova lijivazwa yibo ngithi kuyinhlamba bodadewethu ufaka ibhuluku umuntu wesifazane kuyinhlamba zinsizwa ufaka amacici ngamadoda namhlanje namadoda abiyekile ubudoda aphenduka amantombazane izwe liyanuka phuhlu zitabane emhlabeni. Liyanuka phuhlu bonke abantu kuyaphithizela kuyalena amantombazane ayekile ukuba amantombazane afuna ukuba amadoda ayeshela ayaqonywa amadoda ayekile ukuba amadoda ayeshelwa aqoma nodwa amadoda emhlabeni awazi abantu bangenwe yini. Jeremiah 30. Kuzalwe ekhaya indoda athi ubaba zela uvusumuzi kuzela uThemba lami abukhulu umfana kuthenjwa yena uyedwa kwabo uyafika lapha eGoli uphenduka intombi uyaqoma wahambe umfana emakhaya uselapha eGoli uyaqoma faka insipho uya make up hambele ngisizandla nje ulula awufunda incwadi yezitabane Jeremiah 30:6. yebo. Buzani bo. Hayi madoda noma ningathandana nodwa nize nishadane nodwa kodwa nali iBhayibheli lithi ake nibuze nibone Uma indoda ike ibelethe. wake wezwa yini kuthiwa indoda iyobeletha esibhedlela wake wezwa kuthiwa indoda imithi Pho ngibona pho kwenziwa yini amadoda onke ahlala izandla ahlale njalo zayo. ndodani lena ehlala ibeka izandla eqolo Njengomfazi njengomuntu ebelethe. wesifazane ehelelwa Ndobuse bonke okuphaphathekile. ndodani lena ephafayo ehlala iphaphatheka ubuso phafelano indoda phafela uthi kube njani madoda mani lana phafayo usube nesibuko esikhwameni uyindoda nawu nespontshe sasebusweni ndodana egcoba ngespontshe ndodana nepeni lamashiya ndodana eqhuma inwele namhlanje nabantu bagijima ibhedlela bayoshintsha imvelo benza izinto engakaze ibe khona ayokhipha ubudoda bakho ufuna ukuba intombazane ngenkani ushaya itoyitoyi toyizela uNkulunkulu ukuthi yena ufuna ukuba wesifazane kodwa uNkulunkulu wamdala waba indoda
Asiboni ngani sizwe simnyama sihlupheka kangaka lamanyala enziwe emhlabeni. Uma kulotsholwa indoda kuthiwani? Ngoba mawushela intombi uthi ucela ukuyovusa umuzi kayihlo, ukhipha abakhongi, ufika ubuza umnumzane baba, isitsha sakho odlela kuso singakanani? Isho indoda makuyintombi zu11, mayengaseye intombi kodwa engenangane zu10, mayesenomntwana zu9. Ma kulotsholwa indoda ziba ngaki? uLevi 20 verse 13. Mathiwa nje kungena omama ethi umama uzokhuluma inkomo yakhe yohlanga nasendodeni ikhona inkomo omqhoyisa endodeni phokulotsholwana kuthiweni kanti 13 Levi. Uma indoda ilala nowesilisa njengokulala nowesifazane benzile okunengekayo bobabili ababulawa impela igazi labo liyobizwa phezu kwabo. Nali iBhayibheli elikhuluma yakhuluma mina lithi indoda mayilala nenye indoda benzile amanyala babulawe negazi labo liyobizwa phezu kwabo. Itabani mazifa ziye ezulwini umphefumulo uhlale emathanjeni njengowenyoka ngoba uNkulunkulu akanayo indawo yesitabani. Futhi ayikho icala elithethwayo ngomuntu oyinkonkoni akenzelwa ngisho umsebenzi. Inkonkoni nje indaba yayikhulunywa ngisho emsamo. Ma usuku usuthathe lesinqumo sokuthi ufuna ukuba isitabani kodwa ngoba ni weak madoda nithanda imali bazoneshela ngoba idimoni lezitabani linemali. Mbona umuntu ehamba ngeLamborghini lapha emgwaqeni uzuyitshela ukuthi hey lensizwa lena engabe yabana enhlanhlana incane kangaka kanti le Lamborghini wayithola ngomzimba waqoma walalwa wathengelwa iLamborghini. Waqoma walalwa wathengelwa iPhone. Wakhe isiteza singaka kanti isiteza sakhe ngomzimba wakhe uthi uyalalwa eGoli. Asekho umuntu lapha ekhaya oyovusa umuzi umama phinda lilizele bezela insizwa iyodwa enethemba lothi yombatha amatshalo. Hayi hambile insizwa manje yombesa abanye. Thatha uNkulunkulu engasilekelela abafowethu. Leli demon elifikile lidinga ukukhulekiswa. Lidinga nje ukukhulekiswa leli demon ngoba nawe uzela umfana awazi njengoba lapho ucabangani. Kulolu usize enalo ekhaya mhlambe nase bemqalile bameshela nalapha esontweni ikhona. Lapha esontweni zikhona. Alukho kuhlobo olungekho lesitabani la esontweni. Kuwona wonke ama department. Awunqeni ukuthi uhlale nondaba ezitha kangihlale nesitabani. Hlale nomfundisi kangihlale nesitabani. Hlale umvangeli kanti inkonkoni. Mshumayeli inkonkoni, umkhokheli inkonkoni, umphathi inkonkoni, inhlansuthi inkonkoni liyabhubha. Wobona ngoba mawuke wakhuluma ngaleli demon esontweni ngeke ulale ebuhleni kodwa ukuye ekhaya. Izokunokhela mawuyigwala nje ziyokulanda edokodweni. Thiwa ube uthini lapha? Ngoba niphatho okape kulama phesazo. Ziphatha ibhamu. Bafuna abantu esontweni kushunyayelwa ivangeli elizojabulisa bona hayi umthetho wenkolo. Mthetho kaShembe umile noma ninganda itabane esontweni ngeke kuleli bandla uzothiwa kunesigcawu seyitabane ziyashada. Yogcina lapha khulumeni ngoba naye isihogo vele. Yogcina lapho ke. uNkulunkulu emuhle uNyazi lwezulu Jehova busise nikuzwile amen.